ey'bheke eceleni njengokulutha into enjalo. Ileyo nto egadwe uRamaphosa. Uma-ke abantu benze njalo into ezokwenziwa uRamaphosa, uzobopha uPhakela uMthakathi noNgizwe. Lo wesithathu ngeke aze ambophe. Why ngeke ambophe lo wesithathu? Ingoba yena akasekho phambili, usebekwe ngemva kwabo. Azowabopha-ke laba abaphambili ababili. Yilokho-ke azokwenza, ayitshela ukuthi uzokwenza. Kukhona ukuthi kungenzeki, kulele kuPhakela uMthakathi noNgizwe. Before i-30 kumele bachazele izwe ukuthi lingakwenzi ukuthi, lingakwenzi ukuthi. Why ngisho njalo? Ingoba la kuzobe kukhona khona uPhakela uMthakathi nala kuzobe kukhona khona uNgizwe, bazokwazi ukucontrol isimo. Kodwa kukhona indawo eziningi ezikuleli izwe abazobe bengekho kuzona, abantu abazobe bezenzela ngesingabo. Abakucaciseke lokho oPhakela uMthakathi noNgizwe ukuthi abantu abazobe benza okuseceleni okungahambisani nomgomo abawubekile bazobe bekwenza ngesingabo, not bazobe bekwenza ngokomkhankaso. Umkhankaso unemigomo yawo. Lokho ngikushiswa yini? Ukuthi ngibuka le ndoda ethule ukuthi thuleleni icupheni. Ukuvimba lokho oNgizwe benze leyo nto benoPhakela uMthakathi. Ba-announce nje ukuthi owenza into ebheke eceleni uzobe ezenzela ngesingaye, into ezobe ibhekene naye uzobe engenzi okomkhankaso ngoba okomkhankaso unemigomo yakhe ukuthi kungenziwa ukuthi nokuthi. Lokho kuyophinda kusize nathi ngoba leyo nto, ukuboshwa kukaNgizwe noma ukuboshwa kwabaholi beMashi and Mashi kuzokwenza udungunyana olunzima kakhulu. Ngoba uma-ke baboshwa kuzonyakaza iSouth Africa yonke. So izinto ey'funa ukuthi lezo sizame ukuthi siyivimbe noma bona benze isiqiniseko sokuthi bayayivimba zingakenzeki, ngoba kwayibona bayazi ukuthi kuyosuka udungunyana mase kuthiwa bayaboshwa. Kanti kunendoda ezama ngawo wonke amandla ukuthi abantu bangaphandle bengahambi. Ngoba njengoba ithuli nje yona iyazi ukuthi inokhiye ezowenza. So ngicela ukuthi-ke mina mhlawumbe abasondelene nabo labantu engikhuluma ngabo oNgizwe noPhakela uMthakathi babaxwayise ngale nto engibaxwayisa ngayo ukuthi abayilungise, ngoba ekugcineni izophinda inikeze thina inkinga. Siyabona kwezinye indawo awukafiki lo mnqamulajuqu kodwa sebeqalile ukwenza izinto ey'bheke eceleni. Ngitshele ukuthi ngosuku lo mnqamulajuqu kuyobe kwenzakalani. Abayi-protect-ke oNgizwe noPhakela uMthakathi baphinde ba-protect-e nathi njengezwe. Ekutheni babatshele abantu ukuthi kungaphela bengazenzi into ey'bheke eceleni, ngoba phela uma kuboshwa bona kuzosuka udungunyane ngeke lingasuki. Ngeke lungasuki mase kuthiwa bayaboshwa, ngoba umuntu ola eSouth Africa, umuntu ophila la eSouth Africa, umuntu owum-South African uyayibona inkinga ukuthi iphi. Akukwazi ukuthi abantu abaningi kangaka bangaphikisana, bangavumelana ngento eyodwa mase kuqhamuka idlanzana nje labantu abawu-10 bezwe ukuthi bazophikisa abantu abaningi kangaka. Abantu base-South Africa abaningi bathi abantu bangaphandle abahambi. Mase kuzoqhamuka imbijana nje yona ithi izophikisa la bantu, akukwazi kwenzeka. Lokho kuwukuphehla udlame ukuthi ungazophikisa abantu abaningi ezweni lentando yeningi. uRamaphosa mawukuthi ngempela uwumuntu ophethe eSouth Africa ngoba nakhu enenhloso enhle ngayo, ngabe kudala ekhulumile wabatshela abantu bangaphandle abahambe, ngoba likho izwe kumele alikhiphe, kumele akhiphe igama lokuthi bahambe abantu bangaphandle. Why ngithi kumele asho njalo? Emini abantu basuke besemsebenzini besebenza. iMashi and Mashi yenzakala phakathi ney'nsuku. Phakathi ney'nsuku abantu basuke besemsebenzini besebenza. Le nqwaba engaka esuke kwiMashi and Mashi isuke iqhamukaphi?
bayalova emsebenzini, balovela ukuthi baya kwimashi nemashi. Ayikho loo nto. Yonke liyanqaba abantu abangasebenzi. uRamaphosa akuboni lokho ukuthi la bantu lento abakhala ngayikhona ngempela. Nibabonile abantu eGoli eThokoza ukuthi bangakanani. eThekwini nibabonile kaningi ukuthi bangakanani abantu. Phakathi neviki. That means abantu abangasebenzi lapha. uRamaphosa mewabuka le mavidiyo kuringana ikhanda lakhe. Akaboni abantu abangasebenzi lapha. Abalwela lento ukuthi imisebenzi yabo ithathwe abantu bangaphandle. Kwabantu abasebenzayo abaholi iholo kumele ngabe bayalihola ngenxa yabantu bangaphandle abamukela noma yini. Inkulumo endala ekade ekhulunywa leyo. Ngoba kuyofanele ukuthi mase kudluliwe kulokho uma